Siyabonga wey'ngane zakwethu, siyabonga. UNkulunkulu anibusise niphile. Eh niphile, nikhuleke bafowethu, nikhuleke njengoba ngathi sizobikela imvelo nje, sizobikela imvelo ukuthi senzani. Akulukhuni uma uzwa kuthiwa sibamba kolukhuni. Okwabantu baseMalawi kuthi kuze kungifonele okunye ukuthi hayi, ngizokuthakatha, ngizokuthakatha. Ngithi mina, if unomuthi mfethu wokuthakatha umuntu ongamazi, why ningenzi umuthi wokulungisa amazwe enu? Nilokhuze nilungise amazwe enu, niyenze amazwe enu abe right. I will find you and we will catch you. Ngilele entabeni kumanje, ngilele entabeni lapho engishilo khona ukuthi ngizolala khona, ngamemezela 2 weeks back, namanje ngilele khona. Ngeke nje uzofike la, ngeke ufike lapha. Singakunikela ngey'mpisi lapha, ungayibona into ongaba yiyona. Manje nje abantu bokufika bazohamba bakwethu, khululekani, bazohamba nje. Noma ngabe nibathanda kangakanani, bazohamba, yabo. Siyabonga. I have powerful muthi. Hey, your powerful muthi must work there. Your powerful muthi must work in improving your country. Mina, I'm here praying for my country, and my country is going to come back to its feet after all the kwapa boys are gone. Yabona, the kwapas, yeah, all the kwapa boys, when they are gone, there will be no smelling. So ayi, ayanuka amakwerekwere bafowethu. Hayi, ngiyabona, hayi, hayi, eh, laba bantu bayanuka. Khona engithe ngiyamhlalisa le msingiso le, wanginukela, uyazi, wanginukela. Uyazi ukunuka kwalabantu, uyazi ukuthi umuntu wakhona uma ekunukele kahle, ngisho umcabango vele anuke, unukele umcabango, ubona umuntu ngendlela strong ngayo, uvele ube traumatized nje iphunga. Yo, hayi, abantu abahlula i-roll on, hayi, i-roll on uyifaka kabili kabili iphele, aqhubeka anuke lapho bayeyisa, kodwa bayanuka. Hey, yazi, hey, wanginukela lo muntu laphana, wanginukela. And lapho kuyasondela, ufuna ukukhuluma nami, nami niyahamba, nami niyahamba kusasa, niyahamba.